Sanibonani zinja. Le video ke eyosopolitiki ozani la mgodoyi bosopolitiki. Ake ngiqale lapha ya KwaZulu Natal. Lapha KwaZulu Natal ngifuna ukuqala kumkhonto wesizwe MKP. Baba uMsholozi, baba uJacob Zuma. Ngifuna ukuqale ngikuncome baba ukuthi cha, indlela owenza ngayo izinto i-strategic, inhle. Izinqumo oyithathayo zi-correct so far. Izinqumo nje oyithathayo zi-correct. Izinja oyixoshayo lapho ezikhundleni zeqembu lethu iMK, uxosha yona impela imgodoyi, futhi uyixosha ngesikhathi esiright. Kodwa manje ekuthatheni izinqumo kunento efunekayo, kufuneka lento ekuthiwa i-timing. Izinqumo zi-correct, abantu ezithathwa ngabo ba correct, kodwa i-timing, isikhathi eyithathwa ngaso, iyona ke baba ekushayayo. Yabona, uma ukhuluma ngezinqumo ezinqala, lokho abathi ngesilungu ama very decisive decisions, ngisho kahle, important decisions, izinqumo ezibalekile, izinqumo ezi-needed, as essential. Hayi, uyayithatha baba uMsholozi, and sikuthandela nje lento yokuthi you are a decision maker, but into ekushayayo uMsholozi, ushawa i-timing. Uyazi ukuthi khona into ebizwa ngeperseverance, ngesiZulu sithi ukubekezela. Kukho i-timing, kuyi-timing khona lento ekuthiwa ukubekezela. Khona umuntu ekufanele ngabe wamxosha last year, kodwa namanje awukakamxoshi ngenxa ye-timing. Mangikhuluma nge-timing ke, ngikhuluma ngento enjalo. Khona umuntu akufanele ngabe manje uyamehlisa esikhundleni, kodwa awukakamehlisi ngenxa ye-timing. Kunezinto oqala uyibheke ukuze udetermine ukuthi sekuyiso yini isikhathi, ngoba kunesinqumo othola ukuthi asikho wrong, kodwa isikhathi osithathe ngaso, usithathe ngesikhathi esiwrong. Leyo nto iyenza ukuthi leso sinqumo kube ngathi si wrong altogether, ngoba isinqumo mawusithatha kumele uunderstand ukuthi ikuphi la sizo affecta khona, ikuphi la sizothinta khona, and sizo affecta kangakanani. Uma ngabe uthayima in decision making, uyaye ubheke izimo ezinjengalezo ukuthi for me to take this decision, ikuphi la kuzo affecteka khona and uzoba azoba mangakanani ama affections. Makuwumonakalo uzoba mngakanani, maku makukuhle kuzoba kuhle kangakanani. So Msholozi, ushawa i-timing. Awukwazi Msholozi ukuxosha abantu abayi-10 onyakeni owodwa. Hayi, awukwa even ngisho nje kwi-business sector. Ngikhuluma nawe ngoba ngiyazi ukuthi ukwi-business environment. At the same time, kwi-business sector nje awukwazi ukuxosha abasebenzi aba more than certain number in a short period of time, ngoba lonto iaffecta i-means of production, iaffecta ukuhamba kahle kwebusiness. Into yokuqala, kumele uqashe abantu abazo replace labasebenzi abane experience eyanele ukuthi i-production ngabe iyaqhubeka. Kumele uqashe ama juniors, abantu abazofika be immature, abazofika be under experience, abazofika bezofuna ukufunda. Bazofundiswa ubani? Ngoba wena ubaxoshile abantu abane experience ebebezofundisa lapha. Lapha yakwa timing uyafunda nokuthi uqale uqashe before uxoshe. Lo muntu omqashayo akawazi umsebenzi. Lo muntu ofuna ukumxosha uyena owazi umsebenzi. Lo muntu ofuna ukumxosha, qala umenze abe uthisha walo muntu ozomreplace before umxoshe. Lo a replace umuntu amfundisile. So wena Msholozi, awukwazi ukuxosha abantu kangaka esikhathini esincane kangaka, iMK ingakaqedi ngisho u2 years 6 months. Ayikaqedi ngisho u2 years, kodwa sekunabantu inamba yabo seyifika manje iyaya nje ko 100 abangasekho asebexo. Asisho ukuthi ba wrong laba, asisho ukuthi bengafanele ubaxoshe, sithi i timing, isikhathi obaxosha ngaso siyayi affecta i party, indlela isikhathi obaxosha ngaso, Msholozi, siyawu affect uMkhonto weSizwe. Ikhona indlela engcono, Msholozi, ongahandlisha ngayo uJabu Khumalo. Ikhona indlela engcono owawungamhandlisha ngayo aphume esikhundleni sakhe, kodwa aphume engaboni ukuthi uyaphuma, aphume jabula. Hayi, njobe ebleeda njena, ehethi kanjena, eyisikhala esiyingozi kanje kwi-MK njengamanje, ngokwendlela akhishwa ngayo. By the way, akakhishwanga, kodwa indlela ahandlishwa ngayo iyona eyamkhipha, iyona eyamxoshayo, ngoba abanye uyabaxosha, abanye awubaxoshi, uyabahlukumeza, baxoshwe ukuhlukunyezwa wena ungabaxoshanga. Lawa ama parliament members, mangicabanga ngithi ayewu10, ayewu20 noma ayewu10, ikhona indlela eyayingcono okwangenzeka ngayo agcine ephumile wonke eParliament, kodwa ngendlela ene timing phakathi eyayingeke iaffecte iqembu kangaka. Phela asizona izingane. As much as suthanda uMkhonto weSizwe, kodwa siyabona ukuthi uyalimala. Azidlule kuMkhonto weSizwe. Msholozi, lungisa lento ye wisdom, lento ye timing. Izinqumo zi right, zi correct, kodwa i timing, indlela ezithathwa ngayo nesikhathi ezithathwa ngaso, i wrong altogether. Singomakhanya, asincethezi thina, iqiniso limnjengoba linjalo nje. Ake size kwi-ANC. ANC, wawungcono ke wena gogo, wawungcono kabi usayi ANC nje eyimele, ngoba sasazi ukuthi into ebheda iANC. Uma kukuhle, sasazi ukuthi lobuhle benziwe iANC. Uma kubheda, sasazi ukuthi lokubheda kwenziwe iANC. Uyabona lamasimba ekuthiwa iGNU, thuvi lonto leyo, ngoba njengamanje wena ANC uyabhawa wena, wena uyipuppet, wena uyabhawa manjena, ngoba awuseyona iANC, usuyi-GNU. Uyabona lapha eMkhanya kude ikhona le meya, ubani kanje le meya, uMdaka. Uyabona ubaba uMdaka lapha ya eMkhanya kude, leya ndoda iyasebenza. Leya ndoda iyona ndoda, imeya yokuqala eMkhanya kude esayibona isebenza, iyona imeya nje yokuqala esayibona isebenza eMkhanya kude ngaphansi kwe-ANC. Mhlawumbe isibongo sayo mhlawumbe ngiyasiphambanisa kancane, kodwa ubaba uMdaka, leya meya leyana, uyena umuntu ngempela osebenza ngempela ke lapha eMkhanya kude. ANC, sithi thina ikhona into engcono osengayenza, hayi lamasimba oyiwo, hayi lamasimba oyiwo. Ikhona into engcono, ANC, osengayenza. Awamasimba njengamanje, uthuvi nje ANC, njengoba wathatha wayifaka wazithi ntshi kwi-DA, wathi wena usuyi GNU. Wamasimba nje, awenza ilutho, uyasidakelwa. Asazi manje ukuthi ubani siblame, abani sijabulela, abani sincoma abani, ngoba useyona iANC, usuyi GNU, umsunu nje. Azidlule ku get indaba yakho wena Nkatha, wena Nkatha useless kahle kahle. Wena Nkatha, asikufuni ke nje si South Africa nje sonke, futhi singamaZulu nje. Ake ngibe specific, wena, wena Nkatha, IFP, singamaZulu asikufuni wena, wena asikufuni wena, uyasidakelwa. Uyipuppet ya Oppenheimers wena, uyipuppet ya Oppenheimers wena, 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 wena IFP, wena uyipuppet ka Oppenheimers, uliqembu lika Oppenheimer wena, wena, wena IFP. uOppenheimer lo aboleka uma ngosuthu imali zokwakha iMangosuthu University. O Oppenheimer bonke labelungu laba abafanda ilokhuzi IFP kusukela iqala kuze kube namhlanje. Wena IFP uyisitha somuntu omnyama eSouth Africa. Kade zinja, niyadakwa.